Sibingelele ntambama nje. Lapha ngizokhuluma ngesiko elinganakiwe elikhubaza imishado eminingi yabantu. Mhlampe leli siko liphelile iminyaka eminingi lingenziwa. Ngizothi isiko ngoba ngeke ngithi umkhuba, ngoba kuyinto ekwazi ukwakha imizi yabantu ime ngale kokusebenzisa imithi evimba futhi iy'ngxabano phakathi kwabantu abaganene. La kwakuye kuthi kudala insizwa mayiganwa ilobola umuntu, uthi usuku lodwendwe seliphumile lwaziwa ukuthi linini. Ngaphambi kokuthi le nsizwa ihlangane nothandiweyo wayo, abantu bakudala-ke babefuyile. Waye uyise adonse imbuzi ebese ebiza yena umfana angene naye endlini. Mayefika endlini ayibanjwe uyena umfana le mbuzi njengoba ekhuluma, ebese edonsa impepho uyise ayishise, ababize abantu bakubo, ababize abantu bakubo eyibambile, bese esho ethi nangu umzukulu wenu usibanibani, ngizomethula phambi kwenu njengoba nazi ukuthi ngelanga eluwukuthi uzobe esinelwe. Engizokucela kini namhlanje, ngizocela ukuthi kwakheke umuzi, akungabi ney'ngxabano kuleli khaya. Engizokucela-ke manje kunina, ngithi mani nenkulumo eninayo enifuna ukuyikhuluma la ekhaya, ngicela nifike ngamaphupho, ningakhulumi ngezenzo, ningahlali ebuntwini bakhe noma esithweni sakhe esivezayo sobudoda bakhe, simvezayo ukuthi uhlobo luni lomuntu. Ningahlali esithweni sakhe ngoba yisona lesi azomisa ngaso umuzi. Uma senihleli kusona kuzofa umuzi umakoti agcine ephuma ngaphandle, niphinde nimthwese icala. Ngicela-ke mani nenkulumo namhlanje, njengoba lo mfana eseganiwe, fikani ngamaphupho noma ngabe nifika kubani, ningahlali endukwini yakhe lo mfana. Ngithi-ke uyabacacisela ukuthi ufuna kwenze. Ukubalule futhi ukuthi ucela umakoti angalambi la ekhaya. Ucela amadoda ekwakuyiwona ayekhuthele ekwakheni imizi, ayezala abantwana, kusondele wona ayephila, kungasondeli ibotho. Zembathe lo mfana ngoba manje kufanele lo muntu ofikile kuthi akuzele afike akuthole la ekhaya. Ubese uphinde ukhuluma uthi-ke namhlanje ngizokwethula zonke izalukwazi lezi ezazijwayele ukuthi zibize lo mfana ngomyeni wazo. Uma ningafuni ukusuka, ngithi namhlanje azini ukuthi kuze umakoti wakhe wangempela, ngoba kungenzeka ukuthi nanimbiza nje ngomyeni wenu, nimembethe futhi niyamvikela. Namhlanje-ke sizokwethula umakoti ukuthi kuze intombi yosibanibani yakasibanibani ningayixwayi. Akungavuki isikhwele bese nigcina nani senenza lo mfana ahluleke ukwenza umsebenzi wendoda kumfazi wakhe. Lo mfana njengoba eganiwe kunomsebenzi afuna wenza. Ngithi ngizocela-ke ningakhwelezi nina bogogo enanithi lo mfana nimganile, nithi umyeni wenu. Siyazi lento enayikhuluma nisaphila, isaphila njengoba senisengale. Sizocela-ke ningamlwisi umakoti, mazini ukuthi ufikile uzogana lo mfana ukuze umuzi wenu ukhule, wakhe uye phambili. Mawusuqhubeka futhi uyaqhubeka ubaba aphinde akhulume, amemeze iy'ntombi, athi nina iy'ntombi enanithanda lo mfana nafa nimthanda,
ngithi namhlanje ngizonethula kuye, ningaqhwakeli kuye. Bese mesekhulume kanjalo ubaba, bese wena mfana, bese kunika ithuba emva kwaleyo nkulumo nje, ubese usho ukuthi nina nonke engake ngathandana nani enahamba emhlabeni ngisathandana nani, ngithi namhlanje ngicela nazi ukuthi angisathandani nani ngoba nina seniphile emoyeni. Ngicela esakwakusihlanganisile kuphele, ningabe nisasondela eduze kwami. Mese yaqhubeka ubaba athi-ke, ngikhuluma nayo yonke imimoya eswela imizimba eyaliwe ezulwini, kungabe yakomalume wakho umfana, ngabe yakithi, ngabe ziyihlobo zami. Ngithi ngicela leyo moya ingangeni phakathi kwalabantwana njengoba beganene. Labantwana ake baphile kahle ma kunenkulumo la ekhaya. Angifuni inkulumo mina ezofika iphazamise lo mshado walabantwana. Ngithi umakoti njengoba eza la ekhaya akakuthola kuzele ajabule. Mase uyaqhubeka-ke baba usho ukuthi sizophuma-ke manje nalo mfana siya ngaphandle. Lapha ngaphandle ngiyomgeza, ngifuna abe isithebe esihlanzekile esizokwazi ukuthi mangabe kudlela abantu kusona banganyanyi. Ngifuna namhlanje mangabe ehlangana nalo makoti, athi lo makoti meyepheka niqhubeke nikwazi ukudla ukudla okuzobe kuphekwe ilo mfana, ilo makoti. Angifuni lo mfana ahlangane nomakoti engcolile egcwele udaka kade njengoba ade ehamba endleleni nje engazi ukuthi uyaphi. Namhlanje ngifuna ahambe indlela eqondile. Lolu udaka olumngcolisile esahamba le ndlela ade ehamba, namhlanje ngiyolesula lapha ngaphandle. Ngifuna uma esehlangana nalo makoti ahlangane emuhle, ukuze umakoti uma esephatha amabhodwe la ekhaya kunganingi ukudla okuzobe kuphethe umakoti ngenxa yokuthi ungcoliswe yilo mfana. Ngiyacela futhi mase nimeluse lo mfana angahambe landa udaka, akahlale nomakoti wakhe babe nenjabulo. Uhambeke ufike umgeze lo mfana lapha ngaphandle, uyamthela uyageza, uyamthela uyageza inyongo, uyifakile la emanzini, uyamthela uyageza, uyishile wangayiqedi inyongo. Uzothi-ke mayebuya lo mfana, ngoba nikwenza ekuseni lokhu, nikwenza ekuseni ingakazi. Uzothi mayebuya lo mfana, mase nibuya ngaphandle kogeza, ubese uthatha le nyongo le esalile, umbambe lo buntu bakhe, ubese uchele ngayo, chele ngayo lo buntu bakhe, uphinde umkhamisise uyithele emlomeni, ngoba kunemoya egqilaza abantu othothi ihlala la esinyeni sakhe. Ngale nyongo manje oyifaka la ngaphakathi kuye iyomvuselela ukuthi akavuka abe indoda. Nale moya le ibe siyakhathala le kade niyitshela ukuthi ayingazi izohlala la le engenandawo. Uma kukhona nenkani uzobe usudila nayo ngale nyongo umphusa yona. Uzofika kumkakhe bazothandana ngale kokuthi kuze kusetshenziswe imithi. Luzophila uthando labo. Akuzoba khona ukuthi athi umfana eganiwe kube kuthiwa sekudingeka imbiza, ayisebenzise imbiza utholakala ukuthi ayisebenzi. Kanti umfana ugqilazwa iy'nkulumo zekhaya, kanti umfana ugqilazwa yiy'ntombi ayethandana nazo zilwa isikhwele zifuna indawo yazo, zahamba emhlabeni zimthanda. Kanti umfana ugqilazwa izalukwazi ezazithi lo umyeni wethu, njengoba sezingale nje, njengoba bekuye kuthiwa umuntu ongasekho bambiza ngesithutha, basabambile, ababoni nokuthi kuzovuka umuzi wabo njengoba kufika umakoti. Ngeke kagqilazwe lezo zinto lo mfana, uyohlezi ephilile ngoba umcelela. Uphinde futhi uma ukhuluma empephweni manje umcelele ukuthi labantwana ucela iy'nsuku abazozihlala emhlabeni zande,
ngoba uthembele kubona ukuthi leli khaya lingafi liphile, ubacelele iy'nsuku ukuthi zande. Njengoba ucela ukuthi iy'nsuku zande, ucele ney'ngane ey'philayo abazozizala, hhayi ezizoba amaphara. Uyongitshela-ke uma wenze le nto ukuthi impilo ngeke uze uyibone emzini wendodana yakho nomakoti wayo. Bayothandana labantu, ayikho into eyongena phakathi kwabo, ney'ntombi ezazimthanda ezafa zimthanda zizoqhela. Izalukwazi njengoba kuthiwa kukhulunywe la emhlabeni kwaboshwa, nasezulwini kuboshiwe. Mani kuqaqeni nala emhlabeni kuzobe kuqaqeke nasezulwini. Ngithi angisicushise isizwe ngoba ukubona ukuthi enye into ibashaya abantu, umbone umuntu emncane esegijima ney'mbiza, xakekile. Kanti imimoya ekwesinye isikhathi ehleli kumuntu. Uma kungeyona imimoya, yiy'nkulumo zethongo. Ngoba indoda usuke uyibulele uma ngabe ukwazi ukuthi uyigqilaze lapha esithweni sayo lesi sokumisa umuzi, isuke ifile. Ngakho-ke ithongo liyakwazi ukuthi uma ngabe lifuna ukukugoba livele lihlale khona. Uzosukuma-ke uhambe uyofuna ukuthi kwenze njani. Ezinye izinto-ke zifuna uzivimbe zingakenzeki, uzidarethe wena indlela ofuna zihambe ngayo ukuthi mina kahle kahle la ekhaya angifuni inkulumo ekhulunywa ngezenzo, ngifuna inkulumo ezokhulunywa ngamaphupho noma iqonde nje ngqo. Kungafi imfuyo futhi ikhulunywe nje. Ngiyabonga. Ngiyathemba ukuthi kucacile engikubekayo. Onenhlanhla uyozwa ebese uyasizakala. Ngiyabonga.